South Africa sanibonani. Igama lami nguThabiswa kacela uqumba amaqumba la laqumba iselesele lentaba. Ngibingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi Uhlanga Media. Sitholakala lapha ku YouTube. Okwakho kokubalekile ngasonke isikhathi ukuthi mawuqala ngqa namhlanje ukubukela le channel qinisekisa ukuthi awuncafaza usubscribe ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi makwenzeka siqhamuka nakwena kuzovela ngenotification ukuthi nako ke khona sesithe sakuphonsa kanti ke singena njalo ngolosithathu nangesonto kube kabili ngesonto enyangeni kanti ke ulosithathu wonke ulosithathu hleze sikhona ngamanye amazwi ukuthi ke kumele ulindele ke ama episode awu6 enyangeni kanti kuningi ke esisakuphathele esizokuphathela kona nesisahleli phezukwako nje sisakucabanga ukuthi sizokumisa kanjani ukuqhubeka kuya phambili siyazi sibukela abantu emhlabeni wonke jikelele ngoba naphesha kwelwandle bayasibuka abaseningizimu Afrika bayasho futhi ukuthi hey mina ngila eShayina athi omunye hayi ngeAmerica athi omunye ngendaweni ukuthi siyabonga kakhulu kubona bonke abantu abasibukelayo qinisekisa ukuthi ulike uyawuncafaza igama lesho ke ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina namhlanje sinolunye utavatava sinolunye utalatiya esizolixazulula lapha ake sihambe e-studio siyobona ukuthi ke ngabe mhlawumbe kuhamba kanjani xebu siphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya sisekuyona ishow esibiza ukuthi ke ihwayi mina ngaphansi kwe-channel ewuchungechunge umbukiso ubhanyabhanya esiubiza ngokuthi ke Uhlanga Media namhlanje futhi ke sizoxoxa mbijana lapha nodadewethu mhlamba ke sibonge ikakhulukazi ngokuthi ukwazile ukuthi ufike ungazi ukuthi ubizelwani ngokusethemba nje siyabonga kakhulu dadewethu siyakubingelela siyakwamukela ke nasohlelweni ngiyanibingelela nami kunjani uyaphila ngiyaphila unjani bhuti siyaphila lana ke kulo show siye sikubize makuthi khona umuntu othe wasixoxela ngawe wasimexoxa izinto mhlawumbe ezinye zaba zinhle kakhulu mhlawumbe ezinye zaba zimbi kakhulu ngokuthi sifuna ukutholela lakhe isayidi ke manje ukuthi khona umuntu ophela emhlabeni owenza kahle kanje mawukuthi uthe wenza kahle so kunezinto ke sizokubuza zona mhlawumbe ngaphambi kokuthi size siyofika lapho igama lakho nesibongo bani igama lami nguZekhethelo wakadlamini Sibongo yebo okay ekhaya uma nobaba basekhona abasekho khona umama ubaba akasekho khona umama yebo uthi abasekho mazana bengizazibuza nje ukuthi khona umama yebo okay no siyafisa ukwazi kabanzi ngomndeni wakho siyafisa ukwazi kabanzi njengawe nomndeni wakho nempilo mhlawumbe oyiphilayo nje njengamanje nizalwa nibangakho ekhaya sizalwa sibabili singamantombazane kuphela yebo kunjani kodwa nje emzini wamantombazane ngoba phela umuntu obekhona obeyindoda bekubaba kunjani ukukhula nje singamantombazane hayi ku right si right nje nosisi wami ngoba nginengane eyodwa usisi wami unengane ezu2 and ngiyasebenza akekho umfana namthola mhlawumbe nini no akekho nangini namantombazane yebo amantombazane yo akukho wrong but engathi ngingaba nalento yokubalansisa like yabo lisekhona kodwa ithemba ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu usengasibusisa emhlabeni njengoba nje kuphilwa kanjena nje angisaziboni nje ukuthi khona osangaqhamuka yebo wafunda isifundo hayi ngafunda isifundo hayi abafana bayagilana shame futhi banigile nonke akekho umuntu okhuluma kahle ngabo uyabona ngiright so ngifisa ukuthola ke manje ukuthi bunjani ubudlelwano bakho noma wakho ekhaya nje hawo best friend sikanje neoledi okay manje ungitshele ke wesizwe unihlala nawe uhlala noma wakho yebo ngihlala noma okay ukhona la usebenza khona mhlawumbe yebo ngiyasebenza futhi okay mana udadewenu yena uhlala phi yena akasahlala ekhaya usondelele la asebenza ngakhona okay uyabuya kodwa mhlawumbe ubuya makutheni uma ekhumbula izingane zakhe ngisho njalo kuba esekhumbula izingane sometimes ubuya yithathe sometimes ezikhaya umuntu kanjalo nje awucabanga ukuthi mhlawumbe ngenzeka nawakukhumbula udadewenu ukuze uqhamisa kakhulu lezingane because cha phela uma efika ekhaya uyasho ukuthi awubese nginikhumbulile abantu abami and futhi ke isikhathi esiningi nami ngiba sekamereni lami ukuthi mhlawumbe ukhona kodwa nje ayikho inkinga ekhona ngomuntu nje othanda ukuthi ngihlalele ngedwa bunjani ubudlelwane bakho nodadewenu hayi singingasho ukuthi si right angiyiboni nje inkinga
kuke kwenzekeni mhlambe uma unemali nje mhlambe ngoba ngicabanga ukuthi izingane zakhe zihlala kini uhlala nazo wena. Yes. Kuyenzeka mhlambe uma uzizwe unemali mhlambe uma wenzela izingane zakho izinto bese uma wenzela ingane yakho bese nezingane zakho uzenzela. Yebo ngiyazenzela izingane zakhe angikhipheli ngaphandle ngoba phela njengoba kuyezakhe njengosisi wami nami kumele ngizenzele. Naye futhi eyakho uyayenzela. Uyayenzela nayo mithola isikhathi ukuthi ube nayo imali. Ubudlelwane benu buzokala buhle. Yebo buhle kakhulu. Buzokala buhle kakhulu. So mhlamba ke ngibuze nje ukuthi njengoba usebenza wena mhlambe naye sebenza niyakhona mhlamba ukuthi nibi labo sisi laba bathi angigalanjwe ekhaya ake sihlanganise mntaka ma unani lapho nginani mhlamba kube khona into ehlanganiswa noma mhlambe nawe uphuma ubhekele napho mabhekele kubonakala sekwenzela. Hayi ukuphuma bhekele nami ngiphuma kubhekele uma ukuthi nje kanjani uyakuletha ukudla ngenyanga nami ngiyakhipha lokho engikhipha ekhaya. Kodwa nje asilali singadlili. Oh uyaphuza utshwala? Ngiyaphuza impela. Yebo ngiyaphuza. Oh impela uyaphuza impela. Ngesikhathi sokuthi ngijabulise ngiyaphuza. Uphuza ngezikhathi ezithize zobumnandi. Yebo ngezikhathi zobumnandi. Ngeke nje ukuthi kolosithathu nje. Hayi ngeke ngibusukele. Okay. Lana ke sinombuzo sike siubuze ukuthi ukusuka ku1 kuya ku10 ungazipha bani ekubeni umuntu othembekile, ekubeni umuntu onothando emndenini, ekubeni umuntu ongaqokizi nje ongahambe ekhuluma izindaba zabantu nokhuluma abantu kambi. Ungazinika bakusuka ku1 kuya ku10. Hayi ngingasho nje ukuthi ngizinika u10. Angiyiboni nje inkinga, ngiphila kahle nabantu, abantu ngiyabathanda. Yebo. Hayi ngiyancomeka kakhulu lokho. Kunomuntu ke la othe wasilokhuzela wasibhalela la dadewethu. Nomuntu othe wasibhalela la. Ngizomnikeza nje ilokhuzana ifoni. Ngicela uyimise bangiyimisile uzongcafazela la. Sanibonani ninjani? Igama lami nguNtomngayise ngwaDlamini. Ngibhalele uhlanga media ngesizathu sokuthi ngifuna silungisa izinto nosisi wami omncane khona la esingaboni ngasolinye khona. Bengifisa ukuthi sihlale phansi sikhulume uma kukhona la ngirong khona ngixolise naye uma kukhona la wrong khona exolise sithelelana amanzi. Angazi noma uyamazi lo sisi. Ngiyamazi udadewethu omdala. Okay, ubukele wanele ivideo noma? Ngiyabonga nganele futhi. Okay. Usisi wakho omdala uyena lo? Yebo yena. Ngizala naye. Uzwakala kodwa ngazuthi akaneme neze. Ngifuna ukuthola lokho ukuthi mhlawumbe ucabanga ngabe yini inkinga. Hayi anginalo ulwazi ngoba nje mina the last time I checked bese right. Inkinga bengingayiboni angikaze ngimnyathele. Bengingakazi. Kodwa ke mhlambe ngiya understand ukuthi uthi right but khona lento yokubuye kube khona ukungaboni ngasolinye ebantwini abalama naye mhlambe nakunini iyenzeka yini? Iyenzeka angifuni ukuqamba amanga bhuti wami kuke kwenzeke kodwa nakhona sibuye sithelelana amanzi sibuye sibe right njengomndeni. Umndeni eminingi yonke nje vele kuhlezi kuzoba njalo. Uyakwazi mhlambe mengabe wonile ukuthi uhambe uye kuyena uthi ayisisi unyatheleke kabi lanxesa. Ngiyakwazi ukwenza lokho bhuti wami ngiyixolisele nje kuyena nakhona futhi nje kube khona izinto engizenzayo ukuze zizomjabulisa. Oh. Okay. Sisi wakho ukhona la. So yeah ukhona into eyenzile ukuthi asibhalele befisa ukuthi sibe phakathi nendawo sikwazi ukuthi sikhulume nani nobabili sibone ukuthi mhlawumbe kubekwa naphi ukuze nizophuma la senithanda ukuthi nibe right kakhudlwana. Hayi angiyiboni inkinga ngambiza khona sizokwazi ukuthi sikhulume. Okay ngiyabonga ke ngoba wena unginikeza go ahead. Yebo. Ya ngamfaka ba. Ora ciao. Dadewethu kunjani uyaphila? Yebo bhuti ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama nesibongo? Igama uNtomngayise isibongo ngwaDlamini. Alright sis. Uyena udadewenu?
uyena udadewethu omncane. Okay. Size ngani namhlanje la dadewethu ngoba naye ngiyeke ngazama ukumbuza ngibona ngathi uyalandula kwezinye zezinto. Yini indaba sila namhlanje? Ngoba sila namhlanje bengibhalele uhlanga media ukuthi ngicela lusisize nosisi wami khona ungaboni ngasolinye phakathi kwethu. Lusisize ngoba silana nje asikhulumisani. So bengicela usizo kuhlanga media ukuthi lusenze sikwazi ukuthelana amanzi sizwane njengeingane zandawonye. Oh, ngimuzisa vela nihlala ndawonye ngithi. Yebo sihlala ndawonye mina sengamove ekhaya. Ngayohlalela ngasemsebenzini. Awukhona ukusuka ekhaya emsebenzini kude noma mhlambe izimo? Akukho kude but ngezimo ezithile ngibone sekungcono ukuthi uthi ngiyohlalela ngasemsebenzini. Okay, I understand. Yini ke namhlanje kuyiyona officer nizoyikhuluma namhlanje njobanela? Ukuthi silungise sona leso simo sokuthi ekhaya ngize ngiphume nje ngezathu sokuthi mina naye azizwani. So bengicela ukuthi uhlanga media lusisize ke sikwazi ukulungisa lezo inkinga ngilibona iphutha lami uma ngirong naye elibona iphutha lakhe maye wrong sithelelana amanzi nje impilo iqhubeke njengasekuqaleni. Okay. Sis lokho kukhulunywa udadewenu uyakwazi ukuthi khona ungaboni ngasolinye ake siqale lapho ukuthi yini ebangela lokho sisiyeza lapho. Njengamanje benikhulumisana vele? Siyakhulumisana mina bengingayiboni into errong. Niyakhulumisana sis? Cha bobudama sikhulumisana. Hayi kusho ukuthi uyena ongakhulumisi. Awukwazi ke ukuphika into eyubala kanje ukuthi kuthiwa nikhulumisane mangakhulumisana nikhulumisana khona sokwazi ukuphuma kuyona yonke lento akwazi ukuzothi athi umuntu anikhulumisana uthi wena niyakhulumisana. Hayi kusho ukuthi uyena ongakhulumisi mina. Ugcine ukukhulumisana naye? Kade ngagcina esekhaya nje evakashile ezobona izingane. Kwakudala ngithi. Yebo kwakudala. Okay. Yini ke dadewethu enenza ningakhulumisani mhlawumbe ongathi yona ekuyiyona mhlawumbe yagcina iholele ekutheni ningakhulumi? Ngathini but usisi wami angazi ngamchaza ngimthini kodwa nje umuntu ongahloniphi. Futhi umuntu ongakwazi ukubona iphutha lakhe kodwa okuyiyona into esiqhathe kakhulu ukuthi ubaba wengane zami usebenzela lana yasebenzela ngakhona. So ngezwe kuthiwa ngelinye ilanga abahlangana endaweni zokuqeda ukoma. Shuthi mase bedakiwe ke bagcine bahamba ke sebaya ndawonye endlini ongangokuthi bagcine balalile naye. Bazana kanjani ngani lapha bazana kanjani ukuthi bangaze bafike lapha? Bayazana nje usisi wami uyazi ukuthi usibaru wakhe ngoba baba wengane zami. Awu. Ngizama ukuyilokhuza ukuyakha udadewenu ulale nobaba wengane zakho. Wathula kodwa kwazi umbuzo noma ukwaba kwambuza? Yebo ubudulale nobaba wengane zami kodwa bengakaze ngize ngimbuze lutho. Ubaba wengane wakwakhuluma naye? Yebo ubaba wengane engakhuluma naye wavuma but udadewethu angaze ngimbuze lutho. Why ungakaze umbuze udadewenu? Ayisho ukuthi bengisafuna indlela eright yokuthi ngikhulume naye lento ngoba uphinda abe lo muntu ophakeme ukuthi mawuthi ufuna ukukhuluma naye something ekutshela ukuthi eyangeke phansi wena nginaso leso sikhathi. So bengisafuna ukuthi mhlambe kube khona lesi sikhathi esi-right noma ngicheck ukuthi ukuphi imude ngaleso sikhathi bese siyakwazi ukuyikhuluma lento siyilungise. Ukuthi kunale story ngiyala ngasathi siyikhuluma lento sinawe. Ngiyabona njengamanje ngoba mina angifani nabantu ababukele abangazi ukuthi lento isuka phi yonke. Ngifuna uyiqale lapha ekuthenini bekade njoba besebenza ndawonye wena usahlele ekhaya ungakasebenzi ukuphathiselana lezo zinto ezikanjalo ke wangixoxela zona. Ngifuna uyiqale lapha ngoba ngifuna umuntu athola ukuthi babe nobudlelwane ngaphambi kokuthi baze babe kuze kube ukuthi bayalala makuthi bayalala. Oh yebo bhuti ngiyaxolisa ngikhohliwe ukuchaza lapho. Bekuthi since ngoba besebenzela ngandawonye bekuyaye ukuthi ubaba wengane mayifuna ukuphathisa something ephathise yena usisi wami njengoma mncane weingane noma adlulisa umlayezo kuyena. Kwesinye isikhathi usisi wami mayifika ekhaya ifike ngangitsheli noma ifike ezikhulumele nezingane. Shuthi ke ukuxhumana phakathi kwabo kwaqala lapho. Angazi ke bagcine sebekhuluma ndlela eningi le yabaholela ukuthi bagcine sebayolalana. Angazi dadewethu kodwa ngicabanga ukuthi esimweni esikanje mase kuze kwafika into kanje eyibhomu ngalendlela kubalekile ukuthi mawukuthi into uyayazi noma khona ukuhlobanisa nayo likhulumeke iqiniso khona sokwazi ukuthi sidlule kuyona ngoba angeke kuze kube mnandi ukuthi nihlala ndawonye nabandawonye niloke nibhekana kanje
nibukana ngale ndlela nibukana ngayo ngoba iyongena izingene nayo izingane zenu lento nesizukulu nesizukulwane siyingene ingxabano yene beyingalungiseka. So kuyiqiniso yini ukuthi usibari wakho wayephathisa wena izinto zikadade wenu? Yebo kuyiqiniso lokho kodwa. Kuyiqiniso. Yebo. Uqala ukuba nobudlelwane okungebona kubudlelwane obuqondile but ukwazana nomuntu nokuxoxisana nomuntu kubudlelwane lobo. So uqala ukuba nobudlelwane nosibari wakho ngenxa yokuthi usibari wakho bekuphathisa izinto eziyakusisi wakho. Yebo. Okay. Uyaphuza uthe uyaphuza ngithi. Yebo ngiyaphuza. Okay. Usibari nawe uyaphuza. Yebo uyaphuza naye. Kuyenzeka mhlambe kwesinye isikhathi niqondane nosibari ey'ndaweni zophuzo oludakayo. Akukazi kuqondana uyena nje wangimema usibari wathi asihambeni sendaweni ethize. Okay. Yebo. Nebala futhi naye. Yebo sayi impela nje. Okay. Ubusuku bakho bangalolo langa wabuspendela kuphi? Saphuza nje saya khona ematshwaleni saqeda khona sathi sahamba ke sayophumula endlini yakhe usibari. Oh. Yebo. Endlini kaSibari kwaba ukuphumula nje? Yebo saphumula nje khona. Akwenze kangalutho. Kwenzeka kwagcina sesilalana ke naye usibari. Ngeke ngize ngikuphike lokho ngoba naye usekuvezile. Bengingazi ukuthi useyakwazi. Bongazi ukuthi uyakwazi. Bengingazi. Uyeza kodwa ukuthi usibari wakuvuma kuyena. Yebo ngezwe. Okay. Ma ubuka lokho ngoba yabona njengamanje nje ukukhuluma kumina khona into ethi nqa enhlizweni but ngifuna ukuthola iside la ukuthi mawukubuka wena ukubona kuyinto enjani ngokwakho. Into engekho right. Into engekho right. Yebo. Okay. Dadewethu uziningi izinto oyikhulumile mayelana nobudlelwane buka mawakho nosisi. Ngifuna uzikhulume zonke lezi zinto ungazikhunjuzwa yimini but ngifisa umuntu okekhaya ayithole yonke lento le esikhuluma ngayo la. Kokuphatha kanjani uqala ukuthi udade wenu uyavuma njengamanje? Ngiyazi ukuthi bowazi wena ukuthi iyakwenzeka but kuthatha isikhathi singakanani ukuthi uzomqonda umtshele isikhathi singakanani kusithathile? Kunesikhathi eside kakhulu bhuti ngithuli nakho. Yebo ngoba ngichaza nje ukuthi bengisazama khona ukuthola indlela e-right ukuthi lento ngikhulume naye. Kodwa ke kuyangijabulisa ukubuza ukuthi naye uyavuma okusho ukuthi usibari wakhe akamqambe lona amanga. Manje usathana nalo sibari? Yebo baba sendawonye. Ni right nje wena right wena ngokuba naye Ngi-right noma ngasafani nasekuqaleni kodwa khona ngi-right. Yo. Uyafisa futhi ukulungisa izinto nodade wenu? Yebo bhuti ngiyafisa ukuthi silungise izinto nodade wethu ngoba vele gcineni kosuku ngeke kuze kushintshe ukuthi singaba ndawonye. Esisuse wakaba isibongo? Wadla mina. Hayi le nhliziyo ende kanje uyithatha uba lo wamfuza ngale nhliziyo ende kanje. Ngazi ukuthi ngafuza ubaba. Because ubaba umuntu onesineke onenhliziyo enhle. Wawuyintandokazi yakhe nje vele kufanele. Hayibo kahle wena. Kanjani kubhalelwe wena nje lana ukuthi wena wenza uwrong? Waqala phansi manje futhi wazolokhuza. Uyena nje wayehlezi nje ubaba yila. Khala njalo nje kwakuyena nje. Etetema nje into ongayazi. Ungakanani wena kanti kunalo sisi wakho awuveli ingane. Manje pho kodwa uma wayehlezi esho. Wena pho uyinda yini ukuthi ukhulume kanje nodade wakho phela uyingane nje? Ngiyamazi nje usisi wami. Hleze esho nje vele noma sixabane ethi ngangcothi kusakhona ubaba ukuthi nami baba mina ngithola ngakakhulu uthando lakhe. Uyena angithi phela ugcina sekushilo lo. Uxabana nosisi. Ade kusho wena uzaxabana nosisi. Kube khona lokho ukuthi sixabane. No awazi mhlawumbe mawukuthi akuphakwa kini ungakafika la kwenye indawo sisi. Kwenye indawo la ayisebenzi akusebenzi lo mqondo obuhlaza la. Wena ufike la wasikhulumela amanga la wasitshela amanga sekuvela ukuthi wena ulale nolokhuzana ulale nosibari wakho ofuthi kukho right konke lokho mangathiwa wena kwakuyena olala neloda yakho wayophatheka kanjani? Angiyophatheka kabi. Wayophatheka kabi yeka ukudelela manje njengamanje wena umuntu efana ngabe uyaxolisa la wena yabo ngifisa uphinde futhi usixoxele yonke nje ilokhuzana setup yakhe noma wakho nani yonke into engixoxele yona. Yebo baba usisi wami omncane angazi ngamchaza ngimthini kodwa njengoba bengisengichazile nasekuqaleni
uyilento ayiyona nje ngixolisa ukusho kanjalo kodwa nje uyilo muntu ongenandaba namuntu futhi uyilo muntu ofuna ukwenza into ngaleso sikhathi afuna ukuyenza ngaso ukuthi ubani uthini noma uzokwenzani akanendaba as long as into izojabulisa yena nje because I understand ukuthi umama umkhulisa kanjani ngoba thina la ekhaya sikhule sihlonipha sazi ukuthi umthetho uqinile uma usesikoleni ubuya ngesikhathi uma usedrobheni kumele ubuye ngesikhathi wabuya late uyabuzwa but into engibhekayo manje kuyena akwenzeki lokho manje mawukhuluma manisuke nithetha lamacaleni mhlambe phambi kwama wenu mhlambe ekhona noma wakho njengomzali kufanele afake isandla mhlambe alungise la ngalungiseka khona kuyayikwenzekeni umama kwesinye isikhathi uma kuya mhlambe sikhuluma izinto ezikanjalo uyeka a-act as if akayibona inkinga ngakuyena usiswami omncane ongangokuthi yonke lento ayenzayo yena akayibona ukuthi wrong uvela ngibuza ukuthi kanti mina yini engibona wrong ngaye ngoba kusalayo uyabuya ekhaya so mangithi ngiyacomplain ukuthi hayibo mina ngiyafa ibhizi yasendlini makuthiwa ngikhona la ekhaya akapheki lo muntu uyihambela nabangani bakhe eyele ematshwaleni ebuyele ebusuku esokanklaza iminyanga efuna ukuvulelwa but umama akakuboni ku wrong konke lokho Yo, no sisingeke. Ngathi awenze kahle. Angiyiboni into wrong mina ngiyenzayo. Awuyiboni into wrong? Ayikho bhuti ngoba phela ngiyalala ngiyabuya ekhaya. Ngihambe futhi ngemsebenzini ngisebenze, ngibuye futhi nemali mokuthi kuthiwa ngiholile. Imake ngifuna ukuthola indaba yokuthi mawukuthi umonile usisi wakho mhlawumbe ngandlela thizeni. Like lifike usuku lokuthi uhambe kuyena uyoxolisa. Hayi. Angisiboni nje isidingo. Mengiyithulele nje ku right kumina lokho. Ngeke. Eyiphi kunalendlela leyo uthe uxolisa ngayo? Mase mina ngiyaqala mase kufanele kube mina ukulidayo ngoba phela wena istory indaba zenzeka kuwena. Uqoqele mina mase kufanele kuyimina ngiloku ngithi. Indlela ayeke a-act ngayo uma kuya ukuthi uyabona ukuthi wrong kwesinye isikhathi uma inemali angazi noma ngizothi uma inemali noma usuke eholile yini kodwa nje ngeke ngibone sethengela abantwana izimpahla ama ithengela lo wakhe abathengele nalabo bami beqhamuke sebezongitshengisa mama uncane usithengele ukuthi ngithi mina ayi okay ngiyabonga so ngisuke ngibona ukuthi yena ulindele ukuthi mina kumele ngiye kuyena ngifike ngithi hayi mntase ngiyabonga yazi okwenzile einganeni zami manje ngiyazwe ningakhulumisana manje ngike ngaleso sikhathi singekho right singazweni and ngisuke ngizwa kahle kamhlophe ukuthi angikho right ukuthi ngakhuluma naye ngoba mina ngisuke ngilindele yena ukuthi eze kimi since ebonile ukuthi khona la ngangiphathanga kahle khona yini ndihlula ukuthi uhambe uyoxolisa ma ukuthi awenzanga kahle angiyena nje umuntu othanda ukukhuluma isikhathi esiningi wenziwa yini pho mengabe usanda kuxabana naye bese kulezo zintsukwana uthenga impahla uyinikeza izingane zakhe angithi vele yona indlela yokumheha le ukuthi akubuyena ozokhuluma kuqale ngoba wena uphakeme ngeke ukwazi ukukhuluma naye angithi yona indlela le usuke uyisebenzisa ewubuqili vele kwayiyona futhi ngoba kusuke kufanele ukuthi uhambe uyoxolisa kuyena ngenxa yokuthi wena uphethe le pride yakho uyahluleka ukuhamba uyoxolisa kuyena okunaloko thenga something ozoyithengela izingane zakhe ukuze kusuka yena azobonga kuwena hayi ngingasho nje bhuti wami ukuthi kushuthi kuyaqondana ngoba isikhathi ngisuke nginemali ngaso leso ukuthi ngikwazi ukuthengela izingane hayi suke ngibona nje kunesidingo mhlawumbe hayi ngeke kodwa ke mhlawumbe kufanele ubushintshe indlela yokwenza yabo ikakhulukazi ngoba usisi wakho omdala kakhulu kunawe just ukumnikeza leyo nhlonipho nje kungabe ukuthi kuthiwa wena ukhulumisana nodade wena emdala kunawe maye kubonisa uyakubonisa njengengane nothi ukuthi seye mhlawumbe ulwa nawe noma wenzani yabo so asikho isidingo sokuthi kusuke wena ubhazuluka awazi uzoxolisa namanje ukhuluma indaba yababo engane yakhe asathandana naye namanje ukuthi wena walala naye but akwazi uzoxolisa why awu ingoba ukukhuluma ukuthanda uzosho njalo khuluma ngokuthanda unile phela manje ngiyeza ukukhuluma ukuthandi unile phela manje eyiphi indlela ongenza ngayo ukuze naye axole enhlizweni akona ukuxolisa ikona ukuxolisa kuyakusinda kodwa kuyakusinda sisi hayi no umuza ukuhleka sisi wami awukwazi ukuhleka kuyakusinda ukuxolisa shothi asho mhlambe angikwazi noma kwenzakala awukwazi ukuthi awukwazi shothi igama elithi ngiyaxolisa ungakwazi ukulibiza noma kushuthi lona elingafuna ukuphuma ngazi udaleke kambi ke phela munjalo
udaleke kambi ngempela monjalo and wesiphathi unoma isikhathi esiningi ovamise ukuthi abe ngakwena of which nawe uyakubulala naye uyakubulala uyasho usizwe ukuthi uma ngabe ukukhulunywa into nawe mhlambe kunephutho lenzile uthi ukhale ngisho izinyembezi phambi kwama wakho hawu ukuthi naye uyathanda ukungena indaba zami nomanje ubani izinto ezingamfaki-ke nje avesane ukuthi uyabona siyakhuluma noma nangu naye yazi siswami cha Nkosi yami angazi Nkosi yami phela wena njoba uyingane nje ugadwe usisi wakho noma wakho kini ubaba wakho njobe ngekho ibona abantu abadala la bekumele bakubonise ukuthi indlela ihanjwa kanjani lo sizingaza kutshela into wrong ngempilo yabo and kuyavela futhi ukuthi wanqaba wafaka ushave uma wakho ukuthi anqaba usisi wakho efuna ukwakha kini efuna ukwakha indle yakhe ngase ngiyicela ekuqala nje leyo ndawo kungamina hayi ku wrong nakho lokho ngiyafisa futhi usixoxele usisi wami lo kuze indaba nje iqonde yebo baba mina kahle kahle lapha ekhaya understand ukuthi kwenzakalani ngoba uma ngase ngikhulume naye eqala ngamtshela ukuthi hayi bese ngicabanga ukuthi ngiyibekele noma one room wami lapha eceleni ngalesikhathi ngikhuluma naye kwaba ngathi uyangizwa nje uya understand awavuma futhi keke ngoba nami ngangakabi nawo amandla okuqala ngaleso sikhathi kodwa ngase ngibona ukuthi ngisemaplanini ukuthi ngingayenza lento engifuna ukuyenza ukuthi ngiqale ngikhulume naye uma kuqala wathi naye ayikho inkinga kwathi uma sengibuyela kuye Becky sengazi ukuthi yonke into isihlangene isi-right sengiyamtshela ngithi ma sengicabanga ukuqala ke la ngithi ngifuna ubeka khona indlu wathi nje ngeke uze kwenzeke uze khethelo lapha uzobeka indlu yakhe ngavane ngangazi ukuthi ngizothini ngabona ukuthi khona vele obvious ukuthi umama sengivalela ngaphandle ngoba vele behlezi bendawonye isikhathi esiningi angazi ukuthi basuke bakhuluma ini because kunale bond nje lenkulu phakathi kwabo waqale wavuma uma wakho angithi yebo uma waqale wavuma ngiqala nje ukukhuluma naye ngingakahlanganisi lutho wavuma wangaba nankinga kodwa wathi mase ngibuya kuye Becky sengimtshela ukuthi yonke into isi-right ke sengisemalungiseleni ukuthi ngingaqala noma ngayinini hayi waqala ke wabeka izabaka washo lokho nalokho ukuthi ngeke uze kukwazi ngeke uze kwenzeke hayi ngayithulela keke because ngangazi ukuthi ngizothini uthi kwenzekani sisa ngase ngiyicelile indawo yokwakha nami kwangani uthi angamtsheli kwangani pho angamtsheli uma wakho esamtshela kokuqala ukuthi nawe soyicelile indawo hayi angazi inqumo zamaphela ithathayo umuzo wakhe ikona engingakusho angizina manje leyo ndawo kakayakhe pho kungani ungayakhe ngizoyakhe indlu nini ngisabekile nami imali yena wayeseqedile phela ukubeka imali kwangani ukuthi anganikezwe indawo akhe kuyona angazi ke nami kuyiqiniso siswami ukuthi wena ufaka uma wakho ushevu angithula ukuhlala naye uma wakho phela lento kumele siswami siyibantu siphile emhlabeni yabo siyibantu siphile emhlabeni wena nje umuntu onenhliziyo embi mangithi ngiyakubuka inhliziyo yakho imbi inhliziyo yakho siswami ilungisa inhliziyo yakho akekho umuntu ongalala nesoka lika dade wabo akekho umuntu onganqaba ukuthi ingane yakwabo yakhe egcekeni ehlangene nonina ngoba izwe liphuma kuwena kusho ukuthi uma wakho uyalithatha uyabona mina ngithi lungisa inhliziyo yakho useyingane uzofushunqa ma uvumela lenhliziyo nayo futhi kuhambe uthola izilwanyana ugcina sokuthakatha ngempela ngoba unenhliziyo ethanda ukugoba inhliziyo yakho ilungise sisa akwazi uxolisa namanje kudade wenu ukuthi walala nesoka lakhe ngilo ngikhuluma ngithi mhlawumbe kukhona lesikhathi esizofika uthi uyaxolisa kunaloko uyayihlekela nje kumnandi ukhisimusi uxolisa nini kudade wenu ukuthi walala nesoka lakhe udade wenu wazana nomfana kuqala wamqoma bazala izingane wafika wena walala nawe lo muntu lo ngenhloso yokwakha izingane phela ukulala kusuke kwakhiwa izingane nga-enjoya kodwa inhloso yokulala ukwakha izingane unga-enjoywa nje kujatshule kodwa ingane efuna le yakhe mangathiwa namhlanje wena wakhula ngabe nawe unezingane zakubo kuyingane zadade wenu uxolisa nini Ntomkayise yebo sisi ngiyazi ngigonile mntama yebo sisi ngiyakuzwa iphutha ngiyalibona njengoba ubhuti esechaza yebo ngiyacela bandla ungixolele kona konke nje ukungakuhloniphi
ngiyazi ukuthi umdala kumele ngabe ngibukela kuwena and stuff. Ngiyaxolisa kakhulu ngicela ungixolele. Ayikho inkinga. Shuthi okwenzeka ngisho ukuthi kwakuyikona ukuthi ngoba sasiphuzile sitaka utshwala. Kwakurongi kwakungamele ngikwenze nasekuqaleni. Ngoba nawe njengoba wawungithuma uyena ubaba wengane zakho wawungithuma ungithembile njengosisi wakho. Ngaba nephutha kakhulu ngiyaxolisa mntakama. Uyamthemba? Yebo bhuti ngiyamthemba. Batata. Niyophela. Uyabona lo muntu lo njengoba akwazi ukwenza into kanje. Ake ngithi mhlawumbe kuyenzeka ngelinye ilanga uSibaro indoda yakhe ivakasha kini. Kuyokwenzakalani phakathi kwalabantu bobabili? Angisho mina ukuthi xabanana. Angisho ukuthi xabanana angigqugquzeli lonto le. Kodwa nawe ngiyabuza ukuthi uyamthemba nkankenka umthemba kanjani? Umwamthemba kanjani umuntu owenze lonto lo uthi wena uyamthemba? Impilo yini izoqhubeka nje uyamthemba? Ngiyamthemba bhuti ngoba nginakho ukuthi umntwana sekhaya. Futhi benginaso lesi sifiso sokuthi mina naye sikhulume lento ilungiseke. Ngoba uma sengathi angimxoleli kuyimanje kuyoba sekuwukuthi isona siphi izathu esingenza ukuthi ngize ngifike la ngikhona naye njengamanje. So kuyangijabulisa ukuthi ekwazi ukuzehlisa kusuku lokuqala empilweni yami since ngaba naye ngikwazi ukumuza ekhipha igama lokuthi ngiyaxolisa. So ingakho ngithi ngiyamthemba ngoba nginalento yokuthi shuthi uxolisa ngoba ngempela kusuka ngaphakathi kuyena uyabona ukuthi kwaba wrong. Umxolelela ukuthi uyaqala ukukhipha igama elithi ngiyaxolisa. Ungaxolelela umuntu lonto ukuthi uyaqala ukukhipha igama elithi ngiyaxolisa. Elale nobaba wengane zakho. Kodwa ke phela angisho ukuthi mina aqhubeka ningezwani. Ma ukuthi inhliziyo yakhe iyavuma ukuthi iyamxolela vele udabaleni leli nobabili mina ngingeni kulona. But engisho ukuthi ma ukuthi nixolelene it's okay. Mina esigqugquzelayo thina vele ikona lokho but ngigculisekile mina kodwa wena makuthi ugculisekile it's okay. Ningixolele babukeli angihlosile ukuthi silungise siphinde silimaze. But khona ezinye izinto ekumele uzibuke ngelinye ihlo ngibe ngingasho ukuthi ngithini. Ngithi ke abantu uma ukuthi baxolelana la kulohlelo ningasukuma ngixhawulana mina ngixhawulana hagane mina hagana ukuze impilo iqhubekele phambili. Kodwa usiswami ngiyafisa asifunde isifundo kulento wayenza dadewethu ukuthi nangelinye ilanga noma kuthiwa kwenzakalani noma kuthiwa uSibaro wakho uyazama utshela udadewenu ukuthi hayibonanga uSibaro 8 yabo ukuze lento ingaphinde yenzeke nangelinye ilanga. Uyabona? Yebo. Yes. Inhliziyo futhi uyilungise siswami. Uvume uma akanikeza udadewenu indawo, udadewenu akhe. Nawe uphinde uthole futhi egcikeni kini wakhe nawe. Ngoba obvious uma wakho uniyezwana kakhulu nayo relationship yenu inkulu. So zama indlela kudadewethu yokulungisa izinto ngendlela ekuyiyona sizwana yini. Ngiyakuzwa bhuti. Ake sibone ke ukuthi kuyenzeka yini. Angani noma niyagana ngabe niyaqhawulana ngicela nisukume nobabili. Ngomoya wesonto. Uzweke hayi siyabonga nanza kwethu ngabuyela sisilapha sivalelise igama lohlelo kweniyalazi ukuthi ke ihwayi mina ngani igama le TV uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube angazi ngayichaza kanjani le episode namhlanje but kunesifundo engisitholile so ukuthi ma kuthi ungabomthemba umuntu kusuke eqinisiwe noma ngathi umuntu wakabani kusho wakini ungamthembi nje makuumuntu ephefumula bakithi enomphefumulo ohlangene nenyama enenyawo ezimbili nje ungamthembi lo muntu lo ngoba angakwenzela into ngeke uwazi ukuthi ngempela ukuthatha phutha kwenzela into enjalo. Ngibuka isimo salabantu bayalamana ukuphela kwabo kodwa khona nenhliziyo egobile lo mncane inhliziyo yakhe unenhliziyo embi. Uyabona umuntu okwazi ukuthi alale nophathini wadade wabo ngoba uyena ufana ngabe uvikela uSibaro wakhe mebona uSibaro wakhe ehamba nentombazana afonela udade wabathi nango senza ukuthi kodwa uma ukuthi uyena intombazana ehujwa noSibari hayi khona inhliziyo yakhe kayinhle neze kahle nanokuthi ke
enye into engithe ukuyibuka udadewabo umuntu onenhliziyo enhle kakhulu nomuntu ophansi obalekele nawo nesicefe. Uyabona ukusuka kubo ehambe yohlala kwenye indawo ebengakwazi ukuthi azihambele ngetransport esuka ngasekhaya emsebenzini. Kokunye futhi kokubalekela izicefe zokuxabana nezimpi zasekhaya. Uma ngifuna ukwakha ekhaya ngiyacela yebe emzaleni ukuthi ngicela ukwakha, kodwa mayevuma umzali uyavuma futhi ngeke azashintshe. But uma ngabe seshintsha sekhona ke isandla sesithathu lapha. Isandla sesithathu somuntu othenjiwe ekhaya, othembekile futhi okuyena owaziwa njengomuntu oright, uyabona, ngoba phela umzali uma enezingane ecishe ezithanda ukuthi zibe yiningi noma kusukela ku2 kuya phezulu, khona leli sayidi ezohleze lithatha kumnyama kubovu, uyabo, ngoba isayidi elinengane azoyikhonza kakhulu. Kufana noma uneyintombi, ungaba neyintombi zibe yimbili, 2 nje into embalwa kabi 2, but khona leyo ozoyithanda kakhudlwana kunenye, into ezenzakalelayo leyo automatically. So ngiya ekuthenini ke laba abantu labana into yabo ilungile kona ukulunga, but kuno but abaningi enhlizweni yami mayelana nokulunga kwale yanto, ngoba ngazi ukuthi inqubekela phambili yayo izothini, uyabo. Ngiphinde futhi ngithinte iphuzu elithanda ukuthi libe serious kakhulu lelo ukuthi labantu zoba belamana nje kunezinto ekumele ngabe bayashare, nezinto ekumele ngabe bayazixoxa ukuthi mhlawumbe ezibaqhubekisela phambili njengabantu abalamana. Mase kufika isikhathi sokuthi kuthiwa abakhulumisani, kusho ukuthi nekhaya liyafa lapho makuwukuthi abantu abalamana abakhulumisani. Lo omunye omncane unobuqili, awukwazi ukuthi mangabe kuthiwa wonile umuntu uhluleke ukuthi uhambe kuyena uyoxolisa, kodwa kunaloko uzama ukuthi usondele ezinganeni uzenzele into enhle izingane zomuntu oxabene naye, ngoba wenzelani, wenzela ukuthi akusuke lo muntu oxabene naye kube uyena oza kuwena azothi ngiyabonga ukuthi uthengelele izingane zami. Seyiqalile ke ingxoxo lapho conversation iyavuthwa iyakhula, kodwa usangonile awakazi kumina uzoxolisa. Umuntu onenhliziyo embi ke uhleze azoba nazo zonke izikhali zokuba nenhliziyo embi, ukukhava lenhliziyo yakhe embi. So ngicabanga ukuthi baningi abantu abatholile isifundo kulokho, nami ngitholile isifundo nje esikhulu kakhulu. Ma unomuntu othi makabe nje kini, hayi ngeke mthatheni bakwethu nimvalele endlini yedwa noma inyanga ezimbili, mhlawumbe uzophuma se right. Xebu, siyabonga.